bonke. Hallelujah. Ngihlalo zabo siyabonga ukuba khona kwenu. Hallelujah. Ngoba ngaphandle kwenu bingeke kube khona inkonzo. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Bazalwane, ngizocela nje ufakaza ababili egameni lika Jesu. Hallelujah. Egameni lika Jesu abazathi nje no more turning back. Hallelujah. Sizokhonza uNkulunkulu ngesibindi nangesineke. Iyodwa into engiyifundile kuba uNkulunkulu inye. Hallelujah. Ukuthi le ndaba yokuthi hamba ngamandla onawo yayisho uchaza ukuthini. Hallelujah. Asifanani bazalwane. Hallelujah. So umndeni nawe uyawazi wakini. Hallelujah. Akaze kwafana. Ngicela ufakaza ababili ngibiza bona noma ngibingelela bona. Hallelujah. Asifanani bazalwane. Hallelujah. Futhi nezinto ezizosehlela ngeke zisehlele ngokufana. Hallelujah. Ngikhule namanye amavolunteer ayemahlanu mengaphusisi safuca nevangelini. Hallelujah. Ngizoveza ufakaza ababili. Hallelujah. Ukuthi kamsindisi ka asifanani futhi ngeke size sifane. Hallelujah. Sabazi intombi salimele ivangeli egameni lika Jesu ngoba khokhela uNkulunkulu abanye. Hallelujah. Hayi ngoba uNkulunkulu ngasikhokhelanga thina. Hallelujah. Kodwa wabakhokhela ngento ejwayelekile nehleli igqamile kakhulu neyaziwayo nesithandayo. Hallelujah. Wabakhokhela uNkulunkulu egameni lika Jesu bangena emshadweni bamantombazane. Hallelujah. Beyiphethe kahle. Hallelujah. Saqhubeka bazana zange silimali. Hallelujah. Futhi asingeke simye ukukhonza uNkulunkulu. Kodwa iyodwa into engayifunda ukuthi eyenzeka kubona yenzeka kumina. Hallelujah. Ngasitshela lokho egameni lika Jesu ngoba uma singosisi sizala umama oyedwa khona bazoba nabo, khona abanye bazohlala noma ekhaya. Hallelujah. So injalo nje methu ahamba ngamandla onawo ke injalo nje ngofakaza ababili beseza ukuthi hamba ngephesi yakho mzalwane. Ngoba uzohamba ngeyomunye uzolimala endleleni. Kodwa uhamba ngephesi yakho noma ngaba kusenze kodwa ukhathazeki. Ngoba uhamba ngamandla onawo. Hallelujah. Egameni lika Jesu ngicela ufakaza ababili egameni lika Jesu. 2 ngelungelo engiliphiwe 2 kuphela. Ekhona ophakamayo sengizomhlambulula egameni lika Jesu. Ngibili nje 2 kade ngibacela egameni lika Jesu. Kulo 2 nje nami ngegunya ngiliphiwe uma ngizolisebenzisa isikhashana sesizolithetha eminyango mzalwane egameni lika Jesu. Amen. Masibonge, masibonge. Wami ngibingelele ubaba wami, ngibingelele omama bonke, ngibingelele obaba bonke esinabo, ngibingelele abantu abasha, ngibingelele abantwana, ngibingelele uSunday School egameni lika Jesu. Ngiyakholwa bazalwane ngiyakholwa endlini umuntu ongangazi bazalwane. Mina ngugogo waseBheki. Hallelujah. Bazalwane ngikhama nokumbonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungithwalile bengingasithembi bazalwane ukuthi ngiyeze enkonzweni yomama. Kodwa bazalwane ngikhama nokumbonga uNkulunkulu ukuthi uma ukholwa uNkulunkulu uyazenza izinto. Bazalwane bebuhlungu enhlizweni yami uma ngingezanga enkonzweni yomama. Ngoba ngithi noma ngingeze kwezinye kodwa la ngiyacancathwa noma singashawa ngesando. Kodwa engikuthandayo ukuthi uma ngabe ushawa la uyayothi noma usufuna ukwenza kwakho bese liyavuka izwi kaMama likeleleze endlebeni ukuthi lalela bese uyathobeka. Yazi bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu nginezinkinga ziningi endleleni kodwa ngiyakholwa ngisindisiwe. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba empilweni yami ngihambile endleleni zivuka izimpi kodwa ngingakwazi ukuthula. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi empilweni yami usengiphile ukuthula. Yazi bazalwane sengiye ngithi uma ingane
kodwa uNkulunkulu angipha umshado nokuthula ongenamsindo adinkinga endeleni bazalwane zingane yasinabheke ngabona ukuthi kwalo mshado wami waqishwa phela indaba yengane athi yabona manje ngisafuna ukukhuluma mama nakuba ngisho njalo nje manje kunenkingi thana ngisafuna ukukhuluma manje yenza into ethanda ukuthi phuma ngesando phuma makuthi ngeke kodwa mina ngisafuna ukukhuluma uzoyibona endleleni ozokuthola ukuthi yini ozoyithola bazalwane kumnandi ukukholwa ukhonza uNkulunkulu futhi uthandaza umnquzo uNkulunkulu umnquza noma usuzu ukuthi abusavumi uyasibazalwane ukuthandaza uze ukuthi akusathandazi wena futhi akusathandaze kodwa uthi Inkosi yabona manje mina ngehlulekile futhi ngisazazi noma ngiyakholwa noma ngisakholwa kodwa Nkosi manje nginaphumanga esontweni manje phakathi liyanivuka enhlizweni yami athi ubaba noma sengathi usuhlulekile kodwa hlala phakathi ungaphumi ngaphandle ngoba mawuphuma ngaphandle amabhuku esazobamba ngiyambona bazalwane uNkulunkulu egameni likaJesu amen. Abaningi bayamshiya yebo ngibingelele omama bonke ngokwehlo zabo angeke ngize ngimdabule bagcwele amen. Ngibingelele omama bonke, ngibingelele obaba bonke, Sunday school, bantu abasha nonke egameni likaJesu Kristu amen. Haleluya. Bazalwane lonophambi kwenu umama uMathula, haleluya. Ngiyumamdluli akwamathula, haleluya. Umama nje wasizwa inkosi endleleni, haleluya. Bangcwele ngibonga ukuba nomakhelwane oneqiniso, haleluya. Ngisuke endaweni yakanongoma, haleluya. Ngephansi kwesekhethe yaseRichards Bay, haleluya. Ngibonga ukuba nomakhelwane oneqiniso ngifike endaweni, haleluya. Ngoba into kaNkulunkulu noma ungakhulumanga wena kodwa onayo iyamdonse kude azagcina esondele eduze kwakho, haleluya. Ngilapha bazalwane ngenxa kamakhelwane, haleluya. Haleluya. Omakhelwane abangenelani nawe njengoba uhlezi la namhlanje ekuseni nje umbingile ngoba umakhelwane hayi bazalwane umakhelwane. Angisho lutho ngithi kodwa umakhelwane umuma. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu ngomakhelwane angibusise ngaye. Kusukela nje ngonyaka odlule elokhethi nje hey sis uyabona
uyombona uma Yeah. amkhazile umama ngithi kodwa uNkulunkulu wami hey uyombona uma wami. Haleluya. Ngiyajabula ukubona mama namhlanje. Haleluya. Ngiyabonga. Uyinto evele nami ebichazi. Haleluya. Ufakazeni nabo nje enhlizweni yami bangcwele. Obokuthi le altar izingacishi. Haleluya. Le altar engiyifica ivutha la. Ngizimenyele umakhelwane. Ngicela izingacishi. Ngoba uNkulunkulu ubakuchiliza wamyekisa yonke into ayithandayo neyayigugu kubo. Ngoba njengoba nonke nihlezi la wonke umuntu unesithakazelo sakhe. Bangathiwa kasukuma umuntu asho ukuthi ubani wakabanena azishazisho kuvuka into yakubo kodwa wayiyeka. Haleluya. Mina nje ngizoncoma i-altar mama ihlanzekile. Haleluya. Haleluya. Ihlanzekile. Ngicela ningayingcolisi bangcwele. Ningane kaMfundisi le phambi kwenu. Ngiyabaza bazalwane. Uthi uhlanzekile i-altar bengcolisi kodwa mina nginificeni clean bangcwele. Ayikho iprovince engayihambi. Thema ngibuka sisangazi ngiqala mhlawumbe siyazana. Sisasethembisi. Yebo mama. Ngikhulumela ukuthi ngisho ngathiwa ukuphi. Uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu uphawu liyakulandela. Haleluya. Ngingathi mangabe sengihlangana nawe kwiprovince yakho ngoba ngithi angeke ngize ngichaze kodwa ayikho iprovince engayihambi. Kufanele mangithi ayibongwe. Kube ayibongwe. Haleluya. Ngiyakuthanda kakhulu bathandekayo Inkosi yomsebenzisi. Amen. uNkulunkulu wethu ungcwele egameni nasegazini lenkosi uJesu waseNazaretha. Thixo wethu ongcwele siyabonga ngokugcina ubuye kule ndawo. Sibonga ubufakazi obuye kule ndawo kuba uyakha. Thixo wethu singasuka kuwe, singayaphuma singasuka kuwe. We lay our crown.
umongameli, ubaba befundisi bonke. Haleluya. Omama befundisi. Amen. Baba bavangeli, ibandla lonke likaNkulunkulu. Haleluya. Ngiyabulisa bazalwane. Amen. Sethukile bangcwele. Amen. Haleluya. Egameni lika Yesu. Amen. Ngibulisa ke omama. Haleluya. Enkonzweni yomama. Amen. Okanye kwinkonzo yama ladies. Haleluya. Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Yesu. Amen. Mama usinuba ke haleluya. Ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. Impilo yami yenzelwa inceba ke ngelinye ilanga. Haleluya. Ngiphilela ukuzithandela. Amen. Ngithi konke kuhle. Haleluya. Amen. Kodwa kwafika ivangeli. Amen. Elingamandla empilweni yami. Haleluya. La inceda ke impilo yami. Amen. Ngumakoti ke haleluya. Wakamsizazwe eBizana. Haleluya. Ngokuhlala sihlala eCape Town. Amen. Egameni lika Jesu. Haleluya. Kumusa ke bazalwane. Amen. Amen. Okuhleli nje enhlizweni yami. Haleluya. Egameni lika Yesu. Amen. Sathiwa njengibeke lonto isenhlizweni. Amen. Haleluya. Okubana inkosi. Amen. Ikuthembile mzalwane. Haleluya. Amen. Inkosi ikuthembile. Alonke igama lika Jesu. Kwi-desert. Amen. Noma kwisimo obhekene naso. Haleluya. Kodwa inkosi ikwethembile. Amen. Inkosi amandla ekunikeze wona iwethembile. Haleluya. Okubana i-desert obhekene nayo. Haleluya. Uzakwazi ukuyi-overcome ngawo. Amen. Haleluya. Sikalelwa ke yizwi lenkosi incwadi ka-Exodus. Amen. Chapter 13. Amen. Lapho khona inkosi ikhulula abaseGibhithe. Haleluya. Beholwa uMose. Amen. Lithi izwi lenkosi. Amen. Yayikhona indlela. Haleluya. Inkosi eyayingenza ukuthi bahambe ngayo abaseGibhithe. Amen. Indlela emfushanyana. Haleluya. Eyayingenza ukuthi bakhawuleze bayofika ezweni lesethembiso. Amen. Kodwa inkosi yabona ukuthi amandla. Amen. Izimpi ziningi kule ndlela. Haleluya. Yenza ukuthi bajikeleze bahambe for 40 years. Amen. Indlela babengayihamba mhlawumbe for 2 years. Amen. Okanye bayihambe for 1 month. Haleluya. Kodwa inkosi yenza ukuthi bahambe for 40 years kuyona. Haleluya. Amen. Uma behamba. Haleluya. Zavuka izinto endleleni. Alibonge igama lika Jesu. Haleluya. Kodwa inkosi ngoba yayibanikeza amandla. Amen. Ukuthi bazakwazi ukuba basastay for that 40 years behambe njalo. Haleluya. Kanti ngoba inkosi yayifuna ukuthi incike kuye. Amen. Amayiphutha acike kuNkulunkulu. Haleluya. Ngani ngoba ukuba ngaba bebehambe for 2 years. Haleluya. Bebengeke bakwazi ukuthi bamthembe uNkulunkulu. Haleluya. Ungafuna ama-shortcut. Amen. Noma ngaba bephumelela bethatha ama-shortcut. Haleluya. Kodwa wena awuyiyona uhlobo lama-shortcut. Haleluya. Uhlobo lomzalwane lokuhamba nanoNkulunkulu endleleni. Amen. Uhamba uncike kuNkulunkulu. Haleluya. Lingekho ithemba elinye kodwa ithemba lakho likuJehova. Haleluya. Ukuze nabakwaziyo bafakaze ngelinye ilanga. Amen. Bathi siyamazi ngapha enhlamvu. Haleluya. Alibonge igama lika Jesu. Amen. Babona amandla kaNkulunkulu bewabona kuwena. Haleluya. Ngoba bayalazi ihlane lakho. Amen. Uma bephumelela ngama-shortcut right mzalwane. Haleluya. Kodwa wena awulona uhlobo lokuthi uhambe for shortcut. Amen. Isitamina uNkulunkulu akunikeze sona sizokusustain uziyophumela ngale. Haleluya. Okwakho ncika kuye. Amen. Ungapheli amandla. Haleluya. Amen. Ngoba uNkulunkulu uthembile. Haleluya. Ukuthi lezi zinsuku zogcina bakhona
baba wethu ongcwele udumo malube kuwe uNkulunkulu wethu umuhle njalo baba wethu ongcwele nakulesi sikhathi thatha indawo yakho ubeke uNkulunkulu in the mighty name of Jesus Christ our Lord. Amen. Siyabingelela baba bethu sebekhona phakathi kwethu egameni likaJesu sizoyamnikela bazalwane. Haleluya. Egameni likaJesu. Mhla ngiphelelwa amandla asoze ngibuyele. Mhla ngiphelelwa amandla asoze ngibuyele. Mhla ngiphelelwa amandla asoze abanye bayabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Yandisa Nkosi lapho bathatha khona kungapheli bangasweli into uNkulunkulu wethu. Ngezela konke banike Nkosi izidingo zabo ngokuhlukana egameni likaJesu. Amen. Amen. Siphakame bazalwane sidumisa kaFishane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sidumisa kusonke. Haleluya. Siyabaculungeni yethu number 64 egameni likaJesu Kristu. Jabulani sesingabantwana abeNkosi. See
Asenzeka inhlekelele. Asengibone kaka. Ngozema. Hallelujah. Amen. Cishe ngaphuma. Ngiyabingelela kakhulu bazalwane. Ngiyabingelela igama likaJesu. Hallelujah. Ngibingelela the first lady of the house. Lady Bishop, ngiyabingelela. Egameni likaJesu Baba, the father of the house. Bishop Archileza, his grace Bishop, ngiyabingelela. Baba umongameli wenu ngiyabingelela egameni likaJesu. Mama udokotela ngiyabingelela. Egameni likaJesu. Holy bonke bazalwane angengimqede ngoba ngiyathuthumela. Amen. Angengize ngiqede ngisuke ngigeje. Ngabe ngisabe bingelela abantu. Ngiyokumele ngishaya ingoma yakhe. Ngoba ngingafika kuye kube singihamba kanje. Amen. Ngiyabingelela nje ibandla likaNkulunkulu egameni likaJesu. Ngizama ukususa lelo. Ngiyabingelela ibandla likaNkulunkulu egameni likaJesu. Ngiyabingelela webazalwane. Worshipers ngiyabingelela. Egameni likaJesu. Mphathi ohlalo ngiyabingelela. Egameni likaJesu. Keep on plan ngiyabingelela. Hallelujah. Egameni likaJesu. Ngiyabingelela webazalwane. Egameni likaJesu ngiyabingelela nalohlelo phansi. Egameni likaJesu ngiyabingelela. Phumzile Shozi igama bazalwane. Ngiyakholwa. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu othanda mina. NginguNkulunkulu owathanda mina le ndawo. Wamthanda kangaka bazalwane. Wamthanda nakho konke. uNkulunkulu abheka alutho olwami. Abheka ngisho lubi. Abanganandaba nayo. Kodwa wafanye wathatha nje. Uma nithizi uthatha indanga lutho. Uthatha impabanga ezaleni. Ayihlalise namakhosi. Ngabe uJesu enza lokho empilweni yami. Wathatha mina nje ngedwa. Asangaza mfuna omunye ekhaya. Kodwa wathatha mina ngedwa. Amen. Manje ngithi ngiyambonga lo Jesu osizile ukuphila kwami. Wathatha intengelutho. Methiwa intengelutho webazalwane. Vanele uhlezi intengelutho. Desalele ekhaya nje. Yazona. Umuvane senizothoba esuletha munceku. Ngisengizwa lokho. Hayi ke sengiyinceku nje bazalwane. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ufike khona lapho. Ngoba uNkulunkulu abheke njengomuntu. Abantu babengabheka ukuthi sehluleki lesi. Ngoba kahle ngihlulekile. Uma ngibizwa intombi ngakithi angiqualify. Uma ngibizwa mama bendawo futhi angiqualify. Kodwa ngafika kaJesu ngaqualify. Hayi ngafika kaJesu. Khuluma ngoJesu ngaqualify umuntu. uJesu akabizo qualifyayo. Jesu akabizo qualifyayo. Jesu omnye umuntu afana nabantu. Hey nami uvele wamthatha nje ngomsa wakhe. Mina ngeza uJesu ngakimalini. Ngezama usinikela. Yebo uJesu ngazama solutho. Wafele wamthatha ngomsa wakhe. Wathatha isehluleki. Hey wabazalwane kade sehluleki. Into esemphelile. Phela uzalele ekhaya kuphelile bayazi. Abadala ukuthi kusuke semphelile. Ayisekho into yakho. Wayathi umkhulu wakho into yamakhehla. Bathi amakhehla befuna ukugana uzothatha ubanike bakithi wayengabheka ngalapho. Esaziya ukuthi useyintombi yize. Semphelile ngoba kuyaphela. Hallelujah. Sibonga uJesu-ke ongabukisa kwabantu. uJesu oqualifyisa nongaqualify. Awuthatha ambeke kahle. Awuthathela ukuthi akhulume the good news. Ngoba zona zimele ukukhuluma. Abantu
ukusashesha dodze manje bese ngifika esontweni esontweni livala ibhimbi phaya ngasasi amen webazalwane ngasasi sisodwa ikhuluma zasesontweni esikwazi ukuyibeka kahle indaba mina ngikwazi ukuyibeka mina ngazi ukuthi isono nje wansandi mina ngazi ukuthi ifebe leyiphinga sungene embusweni wezulu akwazi okunye ilokho manje bekubona abantu mina ngifana ngibona ifebe kanti abantu bayakholwa mina ngifana ngibona iphingi kanti abantu bayakholwa kodwa ngithi Nkosi ngicela ungisize ngingaziboni ifebe emakholweni ngoba lokho ngobe sengiyawathuka amakholwa ayakholwa mina ngikhuluma ilanguage lapha la kumele kube khona ilanguage yakhona amen asele zwile Nkosi bezalwane eseroqala siyabonga babegameni kaJesu ukuthi Nkosi uzosikhonza ngezwi lakho uzosidlisa lona ukuba umphefumulo wethu singabhubhi kodwa sibe nokuphila okuphakade ngoba lona izwi lakho liyimpiliso emathanjeni ethu lona izwi lakho liyisibani endleleni yethu uthe onalo akaduki nasendleleni uNkulunkulu wethu noma ngabamnyama kanjani ilona ikhanyisayo endleleni siyabonga uNkulunkulu wethu sihleli ke silalele khuluma ngomkhonzi wakho egameni lika Kristu Jesu inkosi yakho konke amen hallelujah so from verse 9 summary from verses from verse 9 na UVashiti Inkosikazi wenzele besifazane igibegibye Nkosi uhashiveroshi wosuku esikhombisa lapho inhliziyo yenkosi sithokoza ngewayini yayala omehumani nobhizitha nohalibona nobhigitha no-agitha no-sethari no-kharikasi izinduna eziyisikhombisa ezazikhonza ebusweni buka-Ahashiveroshi inkosi ukuba zimlethe uVashiti Inkosikazi phambi kwenkosi abe nomqhele wobukhosi ukuba abonise abantu nesikhulu ubuhle bakhe ngokuba wayebukeka kahle. Kepha Inkosikazi uVashiti yenqaba ukuza lesiyalezo senkosi ngesandla sezinduna. Ngalokho inkosi yathukuthela kakhulu laba lwayo lwashisa phakathi kwayo. 15 verse 15 yathi siyakwenza njani kuyinkosikazi uVashiti njengomthetho ngokuba ayenzanga izwi lenkosi u-Ahashiveroshi ngesandla sezinduna na uma kukuhle enkosini makuphume izwi lobukhosi lilothwe
Esther. Siyazi futhi indaba kaVashiti unkosikazi uNkosi. Lithi eBhayibheli inkosi yezidini. Ngike ngafuna ngathola ukuthi amakhosi amaPersia ayethi uma ezohamba ayo-attack-a endaweni ethize ayehlala phansi abize lawo makhosi azwana nawo axoxe ukuthi kuzo-attack-wa kanjani awakhombise nengcebo yawo ukuthi igolide laliwubala kubo babehlala nje benogolide aveze yonke into anayo ayiveze lamakhosi ukuthi azi ukuthi ucebe kangakanani ngenkathi esaplana eplanela ukuhamba ayo-attack-a. Amen. Uma-ke kule dili kuthiwa kwaphuzwa kwadliwa kwabuswa zahamba insuku ekuhambeni kwensuku kuthiwa wabesededela ukuthi bonke abantu abasebukhosini abaphuze ngisho izigqila zazikhishelwa ukuthi ziphuze zidle. Amen. Uma ziphuze zidle zisebenzisa lokhu uhlobo lwezitsha langekho isitsha ekuthiwa abangasithinta abanye ngoba bazigqila kodwa inkosi indlela eyaseyiplane ngayo yayifuna ukuthi ngisho isigqila sikwazi ukuphuza ngesitsha esihle sidlele ngesitsha esihle ngalelo langa ukubonisa ukuthi sihambe yazefikaphi nama-plans okuyo-attack-a leyo ndawo eyayifuna ukuyi-attack-a. Lapho sithola sekunedili uma seyisesinkosi seyinamile kuthiwa yathumela ukuthi akulandwe umkayo azobonisa ngobuhle bakhe enomqhele wobukhosi ekhanda lakhe. Amen. Kuthiwa wale lobo nokushuthi lowesifazane kahle kahle inkosi waseyijwayele ngoba nathi ekukholweni sikholwa sesami inkosi masaqala kodwa ekuhambeni kwesikhathi sigcine sesijwayele ngisho inkosi ngathini asisalaleli ngisho inkosi ngabiza liphi uhlobo lemhlangano asisezwa. Amen. So-ke lowesifazane kuthiwa naye liyovana wabiza idili uyazi ukuthi esihlaleni kwayo inkosi igcine seyifuna ukubona yena wavane naye wabiza abesifazane bakhe ukuthi aqoqane nabo enze eyakhe iphathi inkosi inephathi. Amen. Kuyoba buhlungu uma sihlangelela ukhona omunye uVashiti naye owenza iphathi ngale singazi thina sazi ukuthi sonke sihlangelela kodwa kunomunye umcimbi oqhubekayo somewhere ongazange uVashiti eze la uzosihlanganisa eze ukuthi inkosi ifuna ukuthini kuye. Njengoba lo wesifazane wafonela yobiza bakhe uma inkosi sithi akazodansa wathi ubhizi kakhulu. Uma inkosi simbiza imbizela ukuthi azoveza ukuthi muhle kangakanani udansa kangakanani wabona ukuthi akasatholakali nje uVashiti naye uthi nami ngibhizi kabi usho umyeni wakhe usho kwinkosi ekhaya usho kwinkosi okwehe yakhe ngoba kahle kahle lithi iBhayibheli indoda iyinkosi kwinkosikazi iyinhloko wangayihloniphi inhloko unaye wenza wakho umcimbi wabiza wakho amakhosikazi betime imdinga kwancane ukuthi ubhizi kakhulu ngosinive. Lithi iBhayibheli athukuthele inkosi ekuthukutheleni kwayo yabuza amadoda wathembile kodwa lo nkosikazi okuhlazeka ngakho lo
pride. Awusifulele. Hey, isifulele. Isibula ilibulali bandla. Hey, yesibulali bandla pride. Into kaSathana. USathane lo aqosha ipride. Wese emhlabeni ngathi uyifufuzele. Ngoba makhono ayafa ipride. Ikhona akwazi ukusehlila, akwazi ukwehla. Akwazi ukwehla lingasho sengathi
kodwa bengayi-understand i-calling yabo. Apho kanye abathina sihlale ethempelini, thina sihlalele nje induduzo kuNkulunkulu, sihlalele ukuthi siyathandaza, asihlaleli izindaba ngoba nakho ukuhlala futhi kuhlangane kugcina sekungena ey'ndabeni. Kodwa baphi abathi Nkosi namba thina we avail ourselves, sisebenzise baphi? Hayi kulelwe, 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 uJesu uyabuza uthola abantu, kulelwe wonke muntu, kulelwe nje, kulelwe abazalwane. uNkulunkulu uyadinga ibandla, uNkulunkulu uyabadinga abantu bakhe, uNkulunkulu uyafuna umsebenzi mkhulu, kodwa izisebenzi zincane zikhona. Awu siyagoloza, sikhonze uNkulunkulu. Hayi kuyagolozwa, kumnandi masihlele. Hayi mina ngiyakuzwa-ke kulo nyaka uthi ayikwazi kwamnandi kuhlala. Ngiyakuzwa phela mina 2 years ngempozo ngiyakho kuyona 2022 amakhona 2023. Hey ave kumnandi kuhlala, ngizwe indaba yokuthi kwaze kwamnandi, kodwa ukuhlala kwami angiboni uNkulunkulu, kube sengihlukene noNkulunkulu. Ngoba the more ugoloza, the more uNkulunkulu ethathe umuntu. Ave ngiyoba buhlungu sabona into engabenzi uwena, uhlulekile ukuyenza, usebona uNkulunkulu wavusitshe, wathi nje alikhulume, lahambe nje layokhuluma, langasho ukuthi imali anginayo, langasho ukuthi angazi muntu, kodwa lahamba UVashiti. Hey UVashiti, vuka bo, vuka, uzolahlekela izinto ey'nkulu. Amazulu akuthembile, amazulu akubhekile. Silindiwe wabazalwane ekhaya, nimasilindiwe, silindele ukuthi siyothula i-report. Siyofika sithule iphi report? Sothula iphi report? Iphi report yokuthi bangenile esontweni saphinde sabakhipha thina ngolimi lwethu nangokubheka kade wethu, ukuthi sibheke ngisophenduka namhlanje, sibheke ukuthi usemele ukwenza into ey'nkulu, usemele ukuhamba ngokukholwa, akohlinzwa lowo myeke lindele usuku lwakhe lokuhlinzwa. Akasibheke kwethu ukuthi kuhamba kanjani. Singafani noVashiti owahlwithwa ubukhosikazi. Cabange ebukhosini, sisebukhosini bukaNkulunkulu, sohlwitha ilungelo lethu, sesikhulume kade sathi sizidla ifa zezulu, kodwa ilifa sidake silidle ngenxa yenkani, ngenxa yolaka, ngenxa yomona, ngenxa yenhliziyo embi, ngenxa yokunganaki, kawube khona unganaki, awunaki sewukhona manje usuthi uneminyaka, kodwa kunezinto zebandla ongasazi, awunaki lutho, awubheki lutho. Uma ungalindeli nangu umkhiwane, uJesu wakukhiwane ewubuku namahlavu, walindela ukuthi uzokhiselwa nje efikasini wokuqalekisa. Asingafumani isiqalekiso, asingatholi isiqalekiso, ngoba ungayenzi intando yaNkulunkulu uzitholela isiqalekiso. Isiqalekiso sibe phezu kwakho, ukukhonza uNkulunkulu ngokuthanda kwakho, usilalela isiqalekiso. Mina ngatshela into yini, uma ungayenzi intando kaNkulunkulu, uyoya esihogweni namavesi, uye esihogweni nomthanazo, uye esihogweni namakhorasi, base bakubona abanye uphakathi, bacabanga ukuthi indawo e-right bangene, kanti ngoba babona wena okade umzalwane usesihogweni, ababona ukuthi ngoba bakuthembe kakhulu, kanti bathembe igogogoshi, bathembe umuntu ongazi nokuya phambili nokuya muva, kodwa ukhona ebandleni, ukhonza abayethanda, unikela abayethanda,
ukuthi ungasiza isaba esifazane. Awuke usize Nkosi. Qedele pride nakho. Yokuphakamela uNkulunkulu. Qedele pride nakho sibandla. Yokuphakama nje sikuyakha isitiko. Phakama usuphakamele nabanye. Abantu basebanqene. Enqene basomkela kanjani? Hey Nkosi qala ngamsiza. Anganqenwa abantu. Bebona kumele mina ngithena nokufuthelile. Manje baya abantu basabe ukuthi basabe ukuthi bazosondela sondeleka njengozana. Uba uzosihlola. Ngiyasondeleka, ngiyaxoxela futhi. Bazana Nkosi ayisiza. Lo wesifazane walahleka. Walahleka ilungelo lakhe. Unelungelo. Laka Kristu unelungelo. Lokundlalifa basezulwini uyisi uyangazi inkosana. Uyinkosana yasezulwini. Kodwa lokungakulahli lokho, ukulahliswa izinto zakulelizwe. Ukulahliswa ubuhle bezinto ezibukeka sizihle kanti ezesikhashana sizophela. Zobhala kahle ngendlela enhle kodwa isiphetho sayo kufa. Sizana ukususiswa lonke lahleke lokuphila. Kusizana ukwaziwa esontweni izulu lingakwazi. Kusizana ukukhonzwa esontweni izulu lingakukhonzile. Kodwa besingaphenduka yini wabazalwane sithi Nkosi ake ususele kimi, ake ususe mina kimi uqede. Ngoba bekuphela mina ngiyakwazi ukuyothandazala lapha. Ngiyakwazi ukubona uhlapho balambile. Ngibahambisa ngiyokwazi ukubona umzalwane osonto ogqoke ebandleni. Ayiseke labo bantu abasha. Angithina siyothandana ungaphanda njalo. Labo basha asikwazi ukubabona. Asikwazi nanokumbona oswele. Webantu abasha asikwazi ukubona ngelayini yokugqoka. Ngoba nitsheleka over. Niyatsheleka, niyaphuma bayahayarisha lapha. Baphuma bahayarisha. Uma kuzoba iconference uhayarishile eyangolesilo ehlala ukubela isonto. Ukuphila imiloko banganesazi. Ngesimazi uswele maqiniso lelo aswele akesesimazi. Ngoba niyaphuma nina niyohayarisha. Hamba uyocela umngane wakho. Enalo mngane wakho uhamba imoya. Uyabuya ugqoka into yomngane wakho uyagula. Kodwa ungabuya ney'ngubo zakho lezeyimpilo. Uyigqoke ngolesine ngolesihlanu iwashi. Akunankinga lokho. Unokulanda ulanda imoya ulanda into ezokubulala kusasa. Ibulale wena ibulale kusasa. Yekani ukuhayarisha. Yekani lokutshela kwakumkhakha. Yekani lokugqokelana kumkhakha. Abanye sebaphele emthandazweni ngoba bagqoka iy'ngubo zama-devil worshippers. And umoya uthula kabatsheli ukuthi bagqoke izinto zama-devil worshippers. Baphelile bayabanda qaba bandiswa izinto abay'gqokile. Bayahayarisha labazalwane abancane bayahayarisha. Abazi ukuthi ingubo uyayigqoka iwashi inakuphinde uyigqoke. Bazohleka ubani ubani bahle umuntu. Ubani bangaleyo nto bethwalisha ukuthi bazohleka. Akekho umuntu ohleka umuntu. Usizanike ngoba uthi uzohleka ubalekela uhleka. Aba bezohleka abangani bakho amadimoni sebabhizi. Bahleka baze bahambele kude nawe. Kuthi wena wena nje unesathanisi. Qabanga. Igama elikhulanga. Lisho umntwana wethu esikhonza naye. Sho umntwana wethu oshumayisiwe ebandleni. Watshela ukuthi noma ngabe kubo yimntwana ngosa. Nkosi ayisize. Spirit sokuhayarisha. Sigcwele ebandleni. Hayi mhlawumbe mina mangibothe ukukhuluma ngakithi. Lento ngibuka ngakithi mhlawumbe ayikho la international. Mhlawumbe ayikho balabahayarishi. Uyagqoka kwasho phina gqoka. Kodwa kona sikhona uyahayarisha. Hayarisha abahili ngoba kumele ahambele phezulu. Aka-understand isikhathi uNkulunkulu akubeke kuso. Understand isikhathi ukuthi uNkulunkulu ukubeke kuso khula. Ma u-understand isikhathi uNkulunkulu akubeke kuso.
nakusifo akusukume size isibani sathi inqubo esifanele singafane unkosikazi eyalahlekelwa ubukhosikazi ngenxa yokuthanda izinto nalokuthanda izinto wabazalwane hayi siyabuya nakhona-ke ngala ekuthandeni izinto bayayithanda izinto ucathi ukuthi uphelile unyaka omama besitofele kanti bayangena bayaphuma bathi inzalo iwu-5,000 bayangena bayaphuma bathi uma ngaba uqala ukuhlephula December swing thanda izinto bazalwane thanda izinto kodwa besingabhekeli uJesu kodwa besingayeli kuJesu sithi inkosi ibheke ibandla lakhe yabona nkosi yomile awudinga ummantiso ngoba masitholile amandla kamoya sizohamba singasibhekile izinto sizohamba sibheke uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uzosibukelisani ngoba noma besingabukeliswa la kodwa kwenzayo khona izinto esibekele zona khona izinto zethu ezisilindele ezobe zizinhle ngaleso sikhathi akusizi nokujaha akusizi nokugijima kakhulu kodwa hamba ngalawo mandla nawo lawo mandla nawo akwanele ukugcina impilo yakho lawo mandla nawo akwanele ukujwala ungafuna omunye umuntu ngoba izimpi zakhe ngeke ukwazi ukuyimela manje mawubheka komuntu wena wekusahlulele kwakho kunezimpi ongeke usuziphase ezona kusibuya yabona into yempela kibuya ihambi lokhu ibuya ufisa ukufana nomuntu ungafisa ukufana nomuntu ufana ubuwena nje masenkosini ufana ubuwena benqulu uthi my Lord sewuziletha wena awuletha omunye umuntu uletha uqobo lwakho ukuze uNkulunkulu asise ukuphila kwabazalwane uzosiza uNkulunkulu provided siyathembeka kuwe ngoba naleyo kuthembeka hamba lomuntu ibangelide ukuthi athembeke kuyena athembeke uNkulunkulu before athembe izulu kumele athembeke kuyena manje ungathembekile wena amange sewubale kambe manga sewubale uqile sewubale uNkulunkulu othembeka nini ngofika nini uNkulunkulu uthembeke singalahlekelwa izinto zethu egameni likaJesu asingalahlekelwa ubusibulo bethu asingalahlekelwa izinto ezinkulu inkosi sibekele zonke isibekele izinto manje thina siyajaha sibona ngaphambili aphathi kwamese saprofeto awusindiza kakhulu asibe sabambeka kanti kumele sihlale silinde isiprofeto sinesenzeke amen yilokho nje bazalwane ukuthi inkosi ayisize egameni likaJesu isende sithembeke uNkulunkulu isende sibe submissive enkosini singababazalwa abangasubmit kube sikhona asubmit sisebenza futhi asubmit kodwa kumele sibe abazalwane abasubmissive ukuze izinto zethu zingasidluli egameni likaJesu ibandla liphakame lonke egameni likaJesu haleluya haleluya angazi ukuthi sibambene nani kodwa bona kuyacaca ukuthi sibhizi ngey'nto zethu uNkulunkulu noma siya uNkulunkulu mhlawumbe uya kanye mhlawumbe uya kabili ekuseni nantambama awuphinde uze uNkulunkulu ubanjwe yibhizi kubhizi ngale ndlela leyo isikhathi sokuthandaza sikho kodwa ukhona umuntu ophoyethile amandla nobuyisela umthandazo nonyenyeza yezwe endlebeni yomuntu anyenyezela ukuthi akaphuthume aye emthandazweni khona obuyiselayo izinto ezithathwa isitha nezenza umzalo nangabusazi ukuthi uNkulunkulu uthini kunomuntu obuyiselayo abuyisela ibirthright yomuntu ibuyele kuye kunomuntu uKristu Jesu osiza umuntu
Thuma sisilungu uzothandaza egameni likaKristu Jesu Nkosi. Thuma sizothandaza egameni likaJesu Kristu nomani.